Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele umfundisi wethu, ngibingelela bobaba, ngibingelela abomama, ngibingelela abatsha bethu, ngibingelela uSunday School. Ngizobonga uNkulunkulu. Amen. Bazalwane. Hayi. Ubunye engibone bathi kuphi eKatlehong bazalwane ngabona ubuhle bakaNkuluNkulu ngabona ubunye esibambene ngabo ngathi hayibo Amen. Bazalwane. Mas masibe masibe masenze kanjalo. uNkulunkulu usikhombile ukuthi sitholile manje. Sekusele kancane ukuthi sithi Yebo Nkosi. Kodwa usikhombile ukuthi siyakhona. Besimunye yonke into eyenziwako simunye. Ngiyabonga, ngibonga nomphathi wehlelo bantu Nkosi yami. Yazi ubunandi engibuzwile. Sithe nasingene emkhosini we-3 days. Nangene nangiphethe ilanga lesi-3 ngezwa ukuthula okhunye engingakwazi kwenzakala ngezwa ukuthula engingakwazi bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ngimbonga kakhulu ngiyabonga ngoba siyafundiswa bazalwane usuku nosuku singene enkonzweni uma wakulahla lokhu ngoba wakulahla lokhu ubaba sifundisa ngakho ukufundisa akufundise kanye nokuhlanzeka akufundise nokuthi fanele uziphathe kanjani noma ukufundisa yonke into bazalwane ngiyabonga ngiyambonga uNkulunkulu. Bluetooth disconnected. Ngoba esinye isikhathi besigcamuzela sikhambe sigcamuzela kodwa uNkulunkulu amuhle sengitshona ekhaya kuba nokuthula ngo uJesu Kristu bazalwane uyasebenza. Amen. uJesu Kristu uyasebenza bazalwane. Jesu Kristu uyasebenza. Kukhona aba aba awa abanye ngihlala bano bano banomntwana umntwana khona une njengamanje une 5. Umntwana ashisa umntwana enzani bathi mama sikhulekile sithi ke sizokubiza wena na uzokhuleka. Ngathi hayi ngivele nje ngiphethe ngathi mina umkhuleko wami ula nanivuma nina ukuthi uJesu lo mntwana ngamphilisa nanivuma nina nithi umntana uJesu angamphilisa ngempela ukuthi nanivuma ukuthi uJesu wafa kabafile kwaze waphinda wavuka lo mntwana naye uzophila nethi nje sibili sikhuleke emva komkhuleko thule ngizonitshela nina athi asivaleni amehlo savala amehlo athathe ifoni abeke umntwana ubeka umntwana ubaba wakhuleka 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 wakhula wafika kude simlandele athi asimlandeleni samlandela nasiqeda ukumlandela bambeka kwesi-two sakhuleka sakhuleka wamlanda till manje lo mntwana ubhetha babuye bangitshela bathi ungcono ngcono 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 kakhulu lo mthiso bebile bombangela ukuchoka netso bekachoka. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, iyasebenza bazalwane. UJesu Kristu uyasebenza, uyasebenza kanye nekhaya lakho, uyasebenza bazalwane. Nange ngathi ngiyalanda, kungatshingilanga, kungatshingilanga bazalwane. Masihlaleni kuye ene sizimamele inkonzo, simamele nofakazi. Kunenge esikuzuzayo. UJesu Kristu inkosi.